Yes, sir. Yes, sir. Streetwise. That is a trick. My check 1 2 sicela ukhuluza kufike thina part time thina laba esikhumbuzayo. We never talk much mawukuthi unenkanje simvala umlomo ngebhamu sinawo uphaphile njengawo ekubona bonke angakamboni ubengasiniki inkinga sibahlaba ngebhamu plaza space lapho beginning. Hey, khamba kanjani? Hayi khamba grand boys seyilanga liyashisa futhi liyashisa ilanga futhi awuthenga idrink. Esha ntwana anginamali. Awunamali? Anginamali. Awu kanjani futhi ngaphela wena uvukayo yani? Phela ukuthi ngiyavuka cha uthi imali nginayo, imali anginayo. Hawu. Qineni imali emthondweni. Uthini? Qineni imali emthondweni. Ephethe ungazongidakela wena waze lapho umthondo wami sokawubona ukuthi ngiqinela emthondweni. Wavuka ulaka manje. Mina thenga idrink ngiyashisa. Ngishilo ukuthi anginamali kuphela, simple phelela lapho ibu. Qineni imali emthondweni. Phethe yabo le ndaba umthondo ngathi asixabanise ngicela ukuthi uhambe uqhubeke nendlela yakho before siyilwele manje. Qineni imali emthondweni. Mfithe khamba kanjani? Khamba. Ifuthi kuyashisa uyizweni lena. Thiwe namhlanje u34 degrees Celsius. Hayi kuyabonala wenze phela ishumi ngithenga isiqeda bese ngeke. Esha ntwana anginamali Ah, mina usungcisha ishumi. Usazi ukuncisha ishumi ngiyeza ngiyabona ukuthi unalo. Akithi yasho ukuthi imali anginamanje ngijengenza ishumi mina. Hayi bona mfana musuqine imali emthondweni nginikeze le shumi ngiyazi likhona. Bona phela ngoba ngathi ukhulumsangano usiwalela usokho ngizothi ngiqine imali emthondweni. Cela uthamba uqhubeke ukuya lapho ngoba niqhumsa ngempama. Ubona wena mfana usukhuluma amasimba ngizobele kubamba inkunzi. Lethe le shumi. Lethe le shumi, lethe. uThurandi uthi angikwenzeni uThurandi? Hawu kumele ube ngibonga nginika uThurandi kade ufune ishumi. Hawu yazona mfuna ungijoyela kapha ngiyenza imali man. Ayikho imali enginayo mina. Baba letha yonke imali enami usuqina imali emthondweni nginikeze. Phethe ayikho imali enginayo yona imali enginayo nje. Letha la le mali lapha. Ngikhipha. Wosala. Ajoyela. Ayikho yephi. Phethe ungikhuthuzile nje. Ikhiphe. Phethe ayikho imali ungikhuthuzile nje. Yazi nginamabhandi ami ngangitshela ukuthi ikhona le mali. Ngiyenza imali. Ikhiphe. Qineke imali emasendini ngempela. Uhamba usinda rubbish. K Master Baba. It's on Baba. Emapeula. Sure, mlisa. Emkhofu. Ha, mlisa. Shayisa la mfethu. Umsindo wazi. Sini wasiqona uketela. Hayi angazi, mina ngiyazi indaba labafana mfethu. Ubuza kumina. Hayi, ngcono ubuze bona.